Yazi Rose. uJohn bekumele ngabe sekayibuyisile imoto yami lapha yazi. Mara ngibona akunani man lapha. Hayi man uJohn enhle kumjwayela yazi. Yo kanti nale moto ayikakabuyi. Kanti lo mechanic wakho chemical kanti isikhathi singakanani? Yo hayi nalo mechanic wakho. Hayi. Angilobhodi. Speak of the devil. Wozala. Shabut. Hello sis. Buti njengoba ngikutshelile ukuthi imoto yakho ngisayilungisa. Ungajaha buti. Uzoyithola imoto yakho. Mina Jona ufuna ukubuyisa imoto yami. Kunini uyilungisa? Kunini uyilungisa? Bazongijwayela kabi. Jwayela kabi. Buti. Onishaya nempama buti. Uyazi ukuthi ningubani buti? Uyazi ukuthi ningubani buti? Ngizakuloya mina buti. Agcina ungayitholi imoto yakho mina. Ngizakuloya mina buti. Awazi mina buti. Ulibambe ningashoni. Yona John, sikhathele ne ilento yakho ne. Sikhathele lento yakho kulibele manje kumele sigijimisane nawe. Iphi kanti imoto? Seyifuna imoto. Shisa ilanga nje asandi. Hayi man John ungasinyanisa wena sikubuka 24 hours. Shayela kabi. Inini uthi uzoyiletha imoto ungayilethi kanti inkinga yakho? Hayi man. Sofuna ukuyoqalisa ama parts manje. Siyayifuna le moto. And yashota ama parts uzosithola.